UBig Zulu sevele wamphendula, ephendula uMthandeni igcokama elisha ke enkulumeni ke uMthandeni ayibhalile ke laphana ke, ethi ke luphi ubhadlane ke olunobuso ke ngathi ke unyawo ke lukaMtebhosha, kusho ke uMthandeni. UBig Zulu ke akachithanga sikhathi, uvele wahlala ke kuma-comment ke laphana, kwaphendula ngqo igcokama ke elisha ke laphana ke. Bafethu, ake ngiqale ngibingelele abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi, ngithi sanibonani ke. Uma uqala ukungena ke, ngicela wenze ubulungiswa ke, ucindezele ibhathini ka-subscribe, uphinde ulike lama-video ke engikwenzela wona. Naye ke inkulumo ke kaBig Zulu ke ayibhale ekhasini laphana ke, comment ngaphansi kwe-post kaMthandeni, ubhale kanjena ke laphana ke, uthe tshenani yellow bone ke usisidudu ke ukuthi ke ngithe akenze ke ngizomboleka imoto ke ayoshutha umusic video, ayeke ukutetema, kusho ke uBig Zulu ke laphana ke. Siyakhumbula ukuthi umuntu oshutha umusic video ke uMthandeni ke laphana ke, nakho ke embiza ke nge-yellow bone ke laphana ke, kuthiwa ke akaboleke imoto ayeke lokhu ekhuluma alokhu atetema, usho ke insizwa ke erana ke laphana ke Inkabi Nation. Bafethu, njengoba ngikuthembisile ukuthi ngokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, ikhona lokho engikuphathele khona la kwisiqiniseko esemida ke. Uma kukhona okunye sobuya nakho ke kunjalo.